siseJozi, we in the streets of Jozi. Bheka labantwana yo. Cameraman, kwenzakalani? Awusitsheli lokho. Danko. Bona lezi zilambile lezi. Eshe. Eshe. Asondele ukuthi yes siza ukuthi kwenzakalani. Danki TS. Abangangazi bazongazwa mfethu kulonyaka. Danko. Sise America bafethu. Sise America. Bheka ama-trucks wase-America yenzani? Wenzani? Yeyi. Yeah. Yeah, sure, bathini TS lapho ntona yami. TS bazongazi ngenkaba. Manje clean. Six aside. Correct. Bathini. Ikhathele mfethu la emaboneni yamthanda. Izodala isiphi. Sazobanda kulesama. Akusazobanda. Issue. Ngizolo dodolo ngeke balunge ngithi no. Ngizani bo. Ngisesenze imihlolo. Aba nothina amadolo isona sijeli izolo sasezolana uzobafamela emdolo khili kanjalo. Kanjalo.
Asbala mtholo wami man avuza uzobabona beza ngamawalawala check nangoba bumshengo ushabalala awena shesha kubhela kweziko shonilanga desha ugoloko ngamabovo kube kushizolo qhuma ivolovolo ngicibisho lophazamisa ingqondo bangenzondo nabogogo besoti baqedela ubuthongo njalo engathi khona abanemibono ulisekele sibono bheka kangcono nasebhibhisa mangabazwanga khipha isigonogono ebathini Asbala mtholo wami man avuza uzobabona beza ngamawalawala check nangoba bumshengo ushabalala awena shesha kubhela kweziko shonilanga desha ugoloko ngamabovo kube kushizolo qhuma ivolovolo ngicibisho Travel test complete. Umnandi abafana umnandi umuntu omuntu ewathini Complete. Sound check now complete. All systems are ready. Asbafake Cloud9. Asbafake Cloud9. Pushing business and hotela wami namunado Johnny from Fair na mafuati bana so ese mumnani sifa kwa sport pen eshe itomoji Martina
Biki maita wanakete yako mambo tanta ufunisia ya nomi quantum tena tetrapin so shy is down biki maita wanakete yako mambo tanta ufunisia ya nomi quantum Asante ni party kama fascinating such a private that reflects high. Hey yo shit. Batin, asok ya mawen. Batin. Hey get to winding another marker. Well, indoor. You can see.
lokho awutsheli lokho yena sibheke yena sibheke yena sibheke yena sibheke